Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. So you guys, bengiye nga-uploada video ekaphuti Ngizwe Mchunu elwa ebanga ukuthi ke labo bhuti ababili abaganene. Uthi njani ngemvunulo yamaZulu, uthi leyo nto hamanyala ayivumelekile ngoNgizwe Mchunu, leyo dragging the gay couple lekade I think bebeshada labo bhuti into ekanjalo. Sibonile nje, you know, the Zulu attire when it comes to the other guy, and then omunye ke ongumXhosa, I guess naye ke evunule ngesixhosa lapha. Uthi ayangazi ke ngale emampondweni. Ngike ngabona ikhona enye video omunye ubhuti osemampondweni ophendulile, mhlambe ngizoyinameka nayo lana. Manje ke on social media hayi nathi ke siwuZulu sithi ngeke sivumeke leyo nto. Izitabani kade zasiqala kade lemsuni ezinja izitabani ekwazi ukuthi zithatha imvunulo yethu manje yabona manje besithule sibekezele yabona mangabe senikhwelana ngayo ke manje ke nithatha imqhele amayaka yako umqhele nezingwe nezinsimbi zakithi nameve bhubesi niyokhwelana ngawo indodelana nanje indoda amanyala ukugcina ke lawo nisibangela ububhezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomgodo usomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho phume naso la eSouth Africa, phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho asandingi la sizonqwasa bukhoma ke manje ke sizonqwasa bukhoma wezitabani wezinja wemgodoyi ngoba inini nesukela uZulu nisukela ibutho lakwaZulu futhi egane izitabani phindelani kwela kini uSomizi qoqa ibutho lakho uhlangana leceleni futhi wena Somizi ngwenyanya kabi ngoba wena sifika thina la sibanjwe inkunzi siZulu ngaze ngayisho mina ngathi mina umadoda sengamabhinqa sabanjwe inkunzi sisaphatha umfana wakhe omncane wasenquthu usethi Golofu samsupporta esehlathini engazi ukuthi samsupporta ngayo yonke indlela sikhipha amangwefu waphuma umfana thema iphuma wahlangabezwa kuwena egedini kanti ungamfuni uzomfundisa amanyala ubutabani kumanje umbona usiyempona ukuthi siyambuka nje sambona yena uthi insizwe kodwa sesiyamgabaza ngoba ugolwe uwe msulu etsha Somizi ugolwe uwe umgonile umgoneleni ingane yethu ngoba nina yonke into ephilayo la kwaZulu ephilayo nigijima niyaqavuna prenuthi bethu niyayitapela ezinye lapha nambe isineka lapha kodwa sinesipofu la seligoli esigcolela kuba TikTok ngeke sibuke nje ukuthi sitabani lesi sizeza sekade sakwaZulu sizibhale ngisho igaba laso ngoZulu. Imbono iyashiyana, bakhona abathi uNgizwe uwrong, bakhona abathi uqinisile uNgizwe vele yonke lento nje ingamanyana, you know what I mean. So engisho ukuthi uye waphendula uSomizi, uyamazi uSomizi ezinye izinto uyathanda ukuthi angazithathi serious futhi nje impendulo uyabona khona ukuthi uphendule ungashongo lutho ngomlomo kodwa uphendule. Nansi ivideo kaSomizi laphana, angazi manje uthatha imthwala ma-suitcase, angazi futhi abhakishiwe phela, angithi uthe uNgizwe Mchunu wena Somizi kithatha isizwe sakho niphume niphele la eMzansi. Uyabona nje mayipakisha amabheki wakhe usho ukuthi nje uthatha izinto zakho ufuna ukuthatha isizwe sakhe baphume baphele eMzansi njengoba ke eshilo uNgizwe. Kusho ukuthi yona impendulo kaSomizi ke le yamazi sometimes akafuna ukukhuluma kakhulu ke either way yaphendula ngakhona ukuthi ngipakishile ke ngiyaphuma ngiyaphela njengoba kuthiwa angiphume ngiphele ezweni. Then kwaba noDominic, uDominic uphendulile bafowethu, siyazi uDominic is also a gay person. Uphendulile ngazi lapha ukukhuluma ngokuthi wahlangana noNgizwe kuphi uNgizwe angazi Ngizwe was looking for attention into ekanjalo. Ngizoyinameka kodwa video kaDominic umzwe ukuthi uthini. Amazi uDominic akathandi into nje uyakhuluma kuDominic futhi akanqono ukukhuluma. So ngizoyinameka ivideo yakhe lana ephendula uNgizwe Mchunu emveni kokuthi izitabane ezathini kwanjani kwanganjani. Hayi kunzima. I just woke up and ngibona ivideo kaNgizwe. Imani ke okay but Ngizwe siyavuma sizohamba kodwa nginombuzo ophuthumayo. Uyakhumbula ngenkathi uhlangana nami eSlow Lounge eThekwini at the FNB Slow Lounge eThekwini earlier on this year? Do you remember what you did? Uthi ngikhumbuze but mhlawumbe usukhohliwe. Ababehlele eSlow Lounge bayongifakazela nabasebenza eSlow Lounge bayongifakazela. Wena ngathi ngihleli at the business desk ngisebenza with my MacBook ngisebenza. I was finishing a document. You stood up about 5 times to try and get my attention. The first time usukumile wenze ngathi uzothatha newspaper emva kwami ngoba la ngihleli khona kunama newspaper emva kwami ngakubuka. The second time wasukuma wenze ngathi uthatha imagazine ulokhu manje ungibuka kodwa ungasho lutho ngakubuka nami
nami ngangasho lutho. Okwesithathu ususukuma wasukuma usuhlangana nami ebar. Mangifike ebhangi zo-order isiphuzo, nawe uyasukuma uzo-order isiphuzo, kodwa into yangimangaza ukuthi etafuleni la uhleli khona isiphuzo sakho wawunaso and wawuhleli wedwa futhi. So okwesi-4-ke wasukuma futhi weza kumina e-business desk, wangidlula this time waphinde wangidlula futhi, wase wama wangibuka. Eventually ngakhipha ama-earphone ngakubuka cause I thought khonto esile ofuna ukisho, wabingelela wathi sawubona. Hayi nami ngavuma ngabingelela, ngaphinisela ama-earphone ngaqhubeka ngasebenza. Okwesi-5 wabona ngoba sengiqoqa ikhwama zami, sengifaka i-laptop ekhwameni, sengidonsa nane-suitcase, wasukuma weza kumina. Your exact words were, how? Ngiyafisa kube ngilitholile ithuba lokukhuluma nawe. Hayi nami ngihleke ngithi hayi mhlawumbe nangelinye ilanga uthi hayi nangelinye ilanga impela nje uyokhuluma nami. Hayi nami ngihlekele ngisuke ngihambele. Ngangazi ukuthi kwakuyimpawu lezo zokuthi wena uyazonda ngoba nakho thina amagezi kukhona into esikwenza uyifile, noma uzama ukupretenda engathi you don't know you're talking to a man on that day. Ngangafake makeup and ngangashefile futhi netshebo nje eyikhona nje ivelele khona. Yebo ngangikhindile izinqa zibhekushuzela zibhekele. So wena wabona nini ukuthi amagezi are wrong? Wabona ngalolo suku lolo ngenkathi uzama ukuthola attention yami, ungakwazi ngisho ukukhuluma nami, noma mhlambe ubone manje. And yini le kwenze ukuthi ubone? Yini le kwenza ukuthi uze ubone ukuthi amagezi are wrong? Because mina ngokwazi kwami ayikho indoda straight ezoxaka ukuthi thina as gay people khona into esiyenzile, noma mhlawumbe uxakwa ukuthi what we make you feel as gay people. Because I know I made you feel something, but ngizwe, I know I made you feel something. You couldn't even speak. Wama wasukuma waphenduka ingane ese-crash, ungakwazi ngisho ukukhuluma. Ubuhle bami bokudida, izinqa zami zikutatazelisa, amathanga ami ekwenza uzibone uvithikile, wahluleka ngisho ukukhuluma. So it was that day la wabona khona ukuthi amagezi are wrong. Cabanga-ke ngalolo suku lolo kube lento wena othi asiyenze le yokuthi amagezi axoshwe ashawe kanjani. Should nawe ngabe washawa? Asenze ke ngathi wawungazi mhlawumbe ukuthi ukhuluma nomuntu wesilisa, asipretende ngathi wawungazi. Uyabona ukuthi ngambe washayela into engekho. Homophobia is so dumb because akekho umuntu ongabuxakwe indlela omunye umuntu aphila ngayo ibingeke izikwenzele lutho, because asithathi imali yenu, asithathi lutho, siyaziphilela nje. Kodwa ke mina bengicela ungisheshe ngiphendule ke bhodwa wami. Uphike futhi mawuthi uyaphika. Usheshe uphike bhodwa wami mawuthi uyaphika. Khona nababe khona e-FNB Slow Lounge nabasebenzi base-FNB Slow Lounge bezofika bavume bathi hayi siyakhumbula impela ekwenza lokho ngizwe tatazele ngathi tissue elenge bathroom yase-rank.